Ngicela ungishade Sandile musudlala ngami. Ungadludludludla imali yami usuzongitshela ukuthi ene yini oyifunayo Sandile kumina? Yini oyifunayo kahle kahle? Ufuna nisandile kumina? Ngiyakufundisa Sandile, ngiyaqhokisa Sandile, ngondlela izingane Sandile. Wena uhlula into encane nje ukuthi ungisekeni. Indaba ungasisiki nezingane. Yini? Wena sisindaba at least mhlawumbe ungathola umuntu olingana naye noma ukudlula kancane eminyaka. Ukuthi sengihlukumezeka kakhulu ethandweni, so ngathi mengibona uSandile ngayitshela ukuthi yena uzoba ngcono ngekafane nalabo engisengingadlula kubona. Angicabanga ngenhlobo, ngibona emafonini nezalukwazi, ngimbona emafonini nezingane ezincane, angazi ukuthi yini inkinga yakhe. Angimazi ukuthi yini inkinga yakhe ngempela. Angim-understand noma inkinga isembhedeni, chaza Sandile. Cha ayikho inkinga. Kwenzalana inkinga ayikho embhedeni bafu? Ayikho bafa. Ufunani esalukwazini? Hey. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani wale kwaMhlabeli nganawusona madoda le phansi emanguzi kodwa ke yasikho lapho ngibingelele bhuti wami ngibingelele ma wami ngiyathemba ukuthi u right Nomama omngaka mina mangibona nje ngumama angiqondile ukuba rude okay siswami ke noma dadewethu yabona kwasayo wena uzongidelela njengalo ngeyisayo wena Sandile kahle kahle yini inkinga yakho ngife ngaye kumyeni wami ngimiyekela wena cabanga nje izinto eziningi kangaka engayishiya ngishiyela wena ngasho ukuthwala ngoba ngishayela wena ngicabangela wena ukuthi nezingane sibe right ngakufundisa ngasho iHOD ngishiyela wena ungicabangeli kahle ungicabangeli serious HOD awusazi manje singasho iHOD ngashiya nomyeni wami ngishiyela wena ubuthanda ukusho umyeni wakho angaze kukhombe ngesibhamu mina ngithi bengicabangela wena nekusasa lethu ngaze kodwa ngithi mina mshiya umyeni wakho mina kwakufanele ngenze njani ngoba phela kwakufanele ngisande nawe kodwa wena wawuthanda ngangakhombile ngesibhamu phela mina ngisaphile impela engangiyiphila kuqala kumele ngibe nomuntu oyedwa ngikwazi ukuthi ngibe nabantu abaningi wena kahle kahle ungicabangeli wena serious okusha ke kodwa lokho bafo wena siyazi ukuthi uyafunda mfowethu ngabe mhlambe nezingane ezingaki nosisi nezingane ezingaki sisi sinengane ezu3 phezukwaloko ufundiswa yimina ngemali yami njengoba ezodelela nje la bafo imake umama wakho bafo imali kamama wakho uyayiseva kwenzakalani kathi ngoba noma zethi naye ngazi ukuthi uyayifaka imali hayi nabafu bayifaka imali kodwa nje bengikwazi ukuthi uzozifuna imali yamazethi lengikunika yona yanele yini ufunani imali yogogo ufuna imali ezalukwazi kodwa nami bengikwazi ukuthi bafu ekufundeni kwami ngikwazi ukuthi ngicontribute isalukwazi siyazama sola impesheni wena uphinde udla leyo mali plus neyami wena ungicabangeli wena sisincese manje mhlambe yini nike nixabane mhlambe no Sandile ya siyaxabaniswa isona lesalukwazi angazi ukuthi ufunani esalukwazini ngoba ngimenzela yonke into njobe efunda ufundiswa yimina angazi ukuthi ufunani esalukwazini Sandile indaba ngisakwanelisa empedeni angisakwanelisa Sandile empedeni kufe kwabo Angel manje sekumama Mazethi angikwanelisi yini empedeni ngoba phela konke ngiyakwenza nezingane uyayifihla uthi kina ufuna bazi ukuthi unezingane izingane enjani ezifihlwayo semncane phela mina mncane ngabe ekhaya bazothi nje ekhaya umncane kanjani ubukwazi ukwenza izingane umuntu omncane akakwazi phela ukwenza izingane mina ngizoba nezingane engakwazi kubo ngizozama ukulungisa nami ngendlela yami ngizozama nje ukulungisa ngendlela yami nami kodwa nje ekhaya still nje kodwa nje seshowcase bezokwazi manje ngikutshelile ukuthi akuzoba right weSandile ngifunani wena kahle Sandile ngimfunani ngoba phela bengikufakela imali ngikwenzela yonke into futhi wena uqoka mina kodwa ubhizi ujahana nomama abadala yini inkinga yakho vele zona izingane uyifihlelene ungayiveza emakhaya izingane uyifihlelene izingane iMasandile kahle kahle ubani umgqokayo wena noma Mazethi ngizwile siswami kade ethi uyamgqokisa ubani kahle kahle ogqoka imali yakhe bafu ngasho ukuthi bonke baya contribute into eziningi ekufundeni ingubeni ekudleni yonke into nje bafu bayasifaka isandla wena ucabangelani ngempela eyami imali ayikwanelisi uzozufuna imali ezalukwazi yami ayikwanelisi imali hayi cha ngiyakubuza ayikwanelisi yini eyami imali uzozufuna ezalukwazi
Ayanganelisi usiphele Oh manje yini oyifuna kuleyo gogo? idingo imali. Noma yimini engakwanelisa embhedeni? Akukho njalo. Pho manje ufuna nesalukwazini? Isalukwazi sithatha impesheni yaso sinikazane nawe ngibe ngikunika imali yini inkinga yakho? Phela nami ngithola kanjalo nje imali ukuthi le mali kanti leso ngikufakele yona ucacisa ukuqhamukaphi. Ngangithe ngifuna imali ezalukwazi mina ngoba ngiyasebenzela. Sisi usebenza lapho wena? Ngunesi. Sandile kahle kusho uyawathanda amanesi. Ngoba noma mzethu uyinesi kusho uyawathanda amanesi. Abafe ngasho nje kusho kuyaqondana uyaqondana bafu. Usandile bokumbona ehamba ngemoto mhlawumbe. Bengimbona ehamba ngemoto athi yamngani wakhe. Bengazi ukuthi mina uhamba ngemoto ezezalukwazi. Bafo kahle kahle bani umthandayo? Mina sengibona abantu bakha almost like about 3. Ubani kahle kahle bafo wena umthandayo bafo? Kahle kahle ufunani ngoba uyasho ukuthi ninengane uthini ngalosisi lo? Ungenza isilima lo kahle kahle ungicabangeli ngizele ingane ezu3 zonke 3 zonke izingane kodwa ubhizi gijimisana nezalukwazi ugijimisana namantombazana amancane awungicabangeli mina ezuma wengane zakho Wait, iphutha engenza iphutha bandi kube iphutha kodwa nje bafu sekudlulile nje kodwa udlule kanjani izinto zibe intathe emafonini mina ngiyinhlekisa ngisho emsebenzini ngisho abangani bami mina ngiyahlekwa mina wena uyatrend emafonini awungicabangeli wena ucabangeli ngisho image yami imasisi wena akwazi umchithela uSandile. Angaze ngeze ngimchithela uSandile ngancama ukuye kumyeni wami ngicabangela yena ngicabangela nemfundo yakho nekusasa lakho angazi ngisi mina shumeni wakho mina awukhonjwanga ngesibhamu wena waye kumyeni wakho ngangiyeke phela ngize ngithanda nabantu besilisa ababili ngangizolalwa abantu ababili mina angazi kodwa mina ngazi ngithi kumyeni wakho mina ngazi ngasacrifice izinto eziningi kabi mina Sandile ukuthi ngize ngibe nawe ziningi izinto engaziyeka mina iziphi lezo zinto ngayeka ukuthwala ngayeka indaba yokuthwala ngoba ngicabangela yena ngayeka umkhwenyana wami kwaphela umshado wami ngoba ngicabangela yena abafokota konke nje lokho akushoyo angikaze ngithi mina okay izinhlambo othwala izinhle hamba oshada izinhle hamba HOD angaza ngikwazi konke lokho mina ngisuka ikhanda lakhe bungazi umtshele yini no mhlawumbe ngaye ngamtshela izinto engibuya kuzona uyazi ukuthi ngibuya phi size sifike la uyazi ukuthi wena Sandile kusho awunaki kahle kahle bafu bafe ungasho kanjalo ukuthi anginaki bafe kodwa imali uyayinaka bafu imali kodwa nayo nje yena uyayikhipha imali kodwa nami phela njengoba ngubaba nginazi ingane yabo noma esebenza kahle kodwa nami kumele ngifake la lokho engikufakayo manje kusho ukuthi leyo mali ithathe zakwazini wenza ngani Sandile una 24 kodwa unengane ezu3 bafusho singasheshe ngisho nje ukuthi kwasheshe kwaphuthumeka ngasho njalo nje bafusho kwenzeka izinto eziningi ngasheshe ngazenza manje futhi ufuna ukudla nemali ezalukwazi yami mina imali engikunika yona ayikwanelisi ngisebenza kanzima kangaka mina ngoba ngenzela ukuthi thina sibe nekusasa right wena ubhizi ujahana namantombazana udla imali ezalukwazi uyabukisa phela wena ngami bukisa kabi wena ngami hayi ngoba kunjalo abanye bayakupropose futhi still kodwa uthandana nami ngoma wengane zakho awungicabangeli wena bengayi wena usubona ngenye indlela kodwa ubona ngenye indlela ngokhozena vete umazethi bekukhona ukuthi hayi vete umuntu onemali yabo ngizokwazi wavumelani pho ukuthi akupropose mina ungakazi ungipropose mina mina ngizalele yini Sandile ungakazi uyisu Angel kini kodwa nihlala nayo isem building kodwa awukazi usisizinhle umise kuma wakho bafike yabona nje nenkinga lezo bafu nguse ekhaya ngazi bangathi ngampela noma sibayizwe le ndaba ukuthi nginezingane bazoyizwa nje bazoyizwa izofika le video bafu izofika kodwa yabo izinto ungiphoxile because lento bengamele kahle kahle iphume ngalendlela wena kanti wena unamahloni yini ngomuntu wakho bafu cha anginawo amahloni bafu kodwa nje bengingathanda ukuthi iphume ngalendlela isizophuma ngayo yabo bengingathandi ngempela namahloni ngani cha banginawo amahloni ngakho manje indaba ungasithathi nezingane usisekeni awusise ingane kini kokwane zindala phela futhi lezi zingane mina ngibuka kwami kodwa kusaeli nje bazosina ekhaya ngingane phela mina ekhaya Sandile musuthi uyingane bafu musuthi uyingane ingane ezu3 na ingane ezu3 zonke kusho wena suyindoda yibindoda phela ingane mayibuka kumele zibone ubaba nje bazophoxeka bafu ekhaya ngeke ngikwazi kodwa still nezalukwazi lezo muthi bima bafu hayi ukuthi ngithatha iside seswami
angithi kini ngoba ninengane eziwu-3 abaphoxekanga kini ukuthi wena nengane eziwu-3 manje. Ya baba nakuphoxeka especially ngibe nezingane eziwu-3 kumuntu omncane kunami. Ngibona nje kwaba inkinga. Bewubuka nazo izingane kumyeni wakho lo nahlwana naye. Hayi ngangakaze ngibe nazo izingane. So what decide ukuthi ngeke usajola ngaphandle. Yebo ngase ngashiya yonke into ngoba ngicabangela yena nekusasa lethu. Angazi ngithi mina sho umyeni wakho. Cha musuthi Sandile akazi ukuthi akashiya umyeni wakho ngathi mhlambe bafimini ngangimkhombeli ngathi akayeke umyeni wakhe akayeke yonke into kusuka kuyena konke lokho kusuka kuyena konke lokho kodwa nakhona ngimblame ke futhi ngimblame ukhala ngokuthi futhi amafoni akhe awabambi sometimes. Bafuqinisile ngoba phela isikhathi esiningi kusinye isikhathi esiningi njengoba ngangisengishilo siqaleni nje isikhathi esiningi bengihleli nje naye umazi isikhathi esiningi lawo amafoni lawo iPhone kodwa wathengelwa yimina kodwa futhi mina akwazi ukuthi wabamba ama-calls ami ngoba phela lawo ama-iPhone athengwa yimina awathengwe lesisalukwazi lesisalo. Bafo kodwa uyenza kanjani into enje kumuntu wesifazane? Bafe ngikwenzile amaphutha bafo and futhi sengasho nje ayekho umuntu ongawenza amaphutha sonke siyawenza amaphutha bafo. Manje izingane izwaneni kini zizwaneni kini izingane ngeke phela izingane zami ziyakhula kodwa zikini Bafo usaneni izingane kini. Bafo into engiyibuza ukuthi indaba unga-introduce uma wengane uyeka intombi nosugar mama angisho ukuthi ngithini kodwa nje umbono wami loyo ke uyenza kanjani into enje mfowethu? Ekhaya bafe ngabasingane kini awusisingane kini. Bengisazonyisa fanele usiyise phela kini kanti wena uzoloku udla imali yami awungiyisi kini. Ngizokuyisa ekhaya inkinga ekhaya ba streets kakhulu ekhaya yabo. Bangadumala kakhulu nje mebeza uthi 3 wengane. Hayi kuyaphoqa ukuthi usiyise phela kumele ikuphi okuweso ukuthandana nomuntu omdala nokuthi uveze igazi lakho. Bafa yabo lo umbuze unzima kakhulu bafo lo umbuze unzima bafo ngifunde ukudlala ngawe bafo unzima kakhulu lo mbuzo. Bafo mina into engi-advise engakunikeza ukuthi akukho right ukulahla igazi lakho yabona especially uma umuntu wesilisa yabona. Yebo bafo. Ngoba ngeke wazi yazi ukuthi ezinye izinto zingangalunga ngenxa yokuthi ulahla igazi lakho awunaki. Khona bafuqinisela kuwena umuntu oqala usho njalo kodwa uzosisa lokuphi wena uzosisa wena kini ngeke phela ngizale wena ngizokuyonisa ucabanga ukuthi uzoloku wehla wenyuka ngemoto yami kodwa kini awusisi uzosiyisa kini nezingane siyahamba siya kini ngeke phela ngizonyisa ekhaya kodwa mina indlela ebengibona ngayo uyaqeda manje uzograduate kodwa kini angikwazi inkinga yabo kusa ufunda ngemali yami kodwa mina kini angikwazi uzosisa ke ukubona kwami kodwa mina ngibona izinto ukuthi kusa-eli hayi ngeke kanjani ku-eli kanjani iy'ngane zibe yikhula zona kodwa kungcono phela ya ngoba vete ziyakhula yabo nami ngiyalifaka isenti lapho ukuthi kuthengwe lokho kubalulekile lelo senti bafulithatha lelo senti olifaka ngoba ufuna bafe yazi uma bekhona ukhona umazethu bafu bengisiza yabo kodwa busuzomazethi mina imali ebengikunayo nibengakwanelisini. Cha uzozudla imali yamazethi imali empesheni awunamahloni wena. Ima siswami uwena onakele iy'ngane noma nawe kuye yafaka ufika nje lo nemali iy'ngane zondliwa yimini mina ngikhokhela yonke into yey'ngane isikole yonke into naye ngiphinde ngimkhokhele esikoleni la efunda khona awungicabangeli wena imali yamazethi ubuzoyifuna uyenzeni buyenzani vele imali yamazethi ngoba phela imali ngiyakunika buyenzani vele imali yamazethi chaza buyenzani imali bengiphila ngayo phela emgaqweni eyami yona yabo kodwa nawe masukhuluma kabuhlungu kanje manje cha ngiyakubuza ukuthi eyami ubuyenzana ngithi nomazethi yakunika bokunikeza malini ngimfakela 2.5 njalo ngenyanga wena futhi uphinde naye lingane isikhathi esiningi nakekela iy'ngane ngiyikhokhela esikoleni ngikhokhele nonene kulo mncane okade onene awungicabangeli wena serious awungicabangeli amazethi imali buyenzani ngoba unawo 2.5 wakho njalo every month unawo bafo 2.5 akunelisi bafe uyazi the more ngathini ngathi uma ukhula noma uma umfana mhlawumbe noma kanjani ngoba uyalokhunja ngiyakunikeza imali uhambe uyothatha manje uyimisela ukwenza ngivulela unamakhadi etolo bafo unamakhadi bafo khona uqinisile phezulu kwalo 2.5
ungivulela yena uqinisile bafu uqinisile ngimphoqa kakhulu nje bafu ingakho bengiseka ngize nje la namhlanje kodwa ngiyabona ukuthi engathi ngifaka usawoti esilondeni bafu ngiyabona ukuthi kuyonakala nalokho bengithi mina ngizolungisa. Ngiqale nini ukuthandana? Sekunesikhathi eside ngahlangana naye emveni kokuhlukana nomyeni wami sahlangana naye eBrea Center ngamthanda nje ngoba wayemncane nje ngabona ukuthi impilo yami izoba right manginaye ngizoqala kabusha impilo yami emva kwe divorce manje menza kanjena understand kahle umithi usunogwaja njengoba ungafuni ukuthi izingane zami ziyekeni izingane zami ke siyayakini ke manje siyayakini ngeke ngidlale phela wena uzodla imali yami udla imali yami ngikondle ngigqokise ngikwenzela yonke into ujike futhi ungafuni ukusiza usisa keni siyahamba ke manje siyakini. Siswami awucabanga mhlambe lento ayenzayo ngoba mhlambe wakuthola mhlambe uhethekile yabona wathatha advantage awucabanga mhlambe ayengakthanda? Hayi lo nomhobho lo wemali siyahamba nje siyakubo ngeke ngidlale lo ngeke ayikho into engamenzeli yona baningi abantu abangishela abantu aba right kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba sengadlula kuleyo mpilo angifocus kuyena ngoba ubaba wengane zami kodwa yena angicabangela ubhizi nogogo mama omama nizalukwazi angazi ukuthi yini inkinga yakhe kahle yini inkinga yakho Sandile ngoba phela ngizama ngawo wonke amandla ukuthi ube happy yini inkinga yakho? Uyakuchecka konokuchecka kodwa akafoni lona ifoni yami akayibambi akabamba ama calls wena uyamchecka? Ngihlezi ngimchecka zonke izinsuku ekseni mengivuka fanele ngimchecke ntambama afanele ngimchecke ngimbuza ukuthi esikoleni athende kanjani kodwa yena akanasikhathi yini oyifunayo Sandile kumina yini oyifunayo kahle ufuna nisandile kumina ngiyakufundisa Sandile ngiyaqhokisa Sandile ngondlela izingane Sandile wena uhlula into encane nje ukuthi ungisekeni indaba ungasisikini nezingane yini wena sisindaba at least mhlawumbe ungathola umuntu olingana naye noma ukudlula kancane eminyaka ukuthi sengihlukumezeka kakhulu othandweni so ngathi mengibona uSandile ngayitshela ukuthi yena uzoba ngcono ngekafane nalaba engisengingadlula kubona so ngathatha yena ngoba ngithi hayi ngifuna ukudistressa ngomva kokudivorce kodwa manje ngiyabona ukuthi ngaletha inkinga phezulu kweinkinga nje ngoba phela lo muntu akaneliseki akukho engingakuzami bhuti akukho engingakuzami uSandile ngamfica engasebenzi engenalutho ngathi Sandile hamba uyofunda ngamfundisa njobe funda ngemali yami kodwa yena wenza nje uhlulwa into encane nje ukuthi angisekubo hayi wena wafika neqiniso ayofunda. Mina ngathi akayofunda ngoba ngibona ukuthi usamncane ukuze abe nekusasa right sinezingane futhi abe lento ephathekayo sikwazi ukuthi silekelelane kodwa lo akangicabangeli inhlobo ngibona emafonini nezalukwazi ngimbona emafonini nezingane ezincane ngazi ukuthi yini inkinga yakhe angimazi ukuthi yini inkinga yakhe ngempela umbona lo wayesehlule ngisho uma wakhe ezama indaba ukuthi afunde esikoleni kwaye mina engimgqugquzelayo ngathi Sandile hamba uyofunda elubele yena abantu bahleli nama degree abawuthola umsebenzi futhi no NSFAS ngiyawuthola ngathi mina akaye esikoleni ngizomfundisa ngemali yami ngoba noma wakhe wayezama ukuthi afune indaba yokumfundisa ngoba uma wakhe uthisha lo uphuma ekhayeni right akalambile lo uphuma ekhayeni right lo kahle bafo yini induku yakhe ivuka kakhulu yini? Bafuma uyibeka kanjalo uyibeki kahle because uyibeka ngendlela engaqondile kuwe ngasimanje yabo still kusakhona ukudelela phakathi. Okay hayi ngoba ngikudelela mfethu kodwa uyabona nanto engisho ukuthi ngoba manje akubuke ngathi disparate ayishuthi bafo shuthi kubonakala kanjalo kodwa nje bona bayazi ukuthi akukho kanjalo bayakwazi lokho. Wena inkinga yakho ukuthi nomhobholo wena awaneliseki ngisho umuntu angenzani uma zethi ngabona ngathi ufaka ushiki kakhulu nokukuforsa esiswami wena awumforce wena awazi umforce wena awazi umclass hayi akukho le ngimforsa khona kuphela ngiye ngenze yonke into ngenzela ukuthi aneliseke angimazi ukuthi manje uhambe eshona le nale yini inkinga yakhe because akukho engingakwenzi angimhluphi nakulutho izingane ngizenzela yonke into naye ngiyamenzela angimazi ukuthi kahle inkinga ilapha ngim-understand noma inkinga isembhedeni chaza Sandile cha ayikho inkinga kwenzalana inkinga ayikho embhedeni bafo ayikho bafo ufunani salukwazini inkinga okay bafo manje seninto eyodwa kumele ukhethe bafo yabona kumele ukhethe mfethu yabo and ungalahlelwa into ekhona ngengekho yabo umuntu wesifazane emekhala kanje ngenxa yakho bafo akukho right sokungididayo ukuthi kumele ngikhethe khethwani manje yini le khethwayo
kumele ukhethe into e-right bafo okuyiyona yona ukhethe ukuthi ufunani ngempilo yakho. Hayi vete bafo okay hayi ya kuzomela kodwa hey Angithi uyazi ukuthi khona abantu ongathi uma kade uyimatanise nabo ngokomoya mhlawumbe izinto zazigcina sezingalungu usuhamba uthatha imimoya kumele ukhethe indlela eyodwa. ya bafo Cha wena waneliseka kahle amadoda anjani kahle amadoda Kanti njani namadoda Sisi yabo sisi sufaka nami kule ndaba Nxese bhuti ukuba indoda mhlawumbe okay it's fine sis but ke nangu umuntu okumele sidile naye hayi mina. Yazi usandile baningi abantu abangishelayo abantu aba-right kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba sengadlula kuleyo mpilo angifocus kuyena ngoba ubaba wengane zami kodwa yena angicabangela ubhizi nogogo mama omama lo phuma ekhayeni eli-right akalambile lo phuma ekhayeni right lo Kahle bafo yini induku yakhe ivuka kakhulu yini. hayi bafo uma uyibeka kanjalo uyayibeki kahle because uyibeka ngendlela engaqondile kuwe ngasimanje yabo still kusakhona ukudelela phakathi. Okay hayi ngoba ngikudelela mfethu kodwa uyabona nanto engisho ukuthi ngoba manje akubuke ngathi disparate. Hey bafo bengifisa khona ukuthi hey ngizoxolisa kuma wengane bafo. Ngizama ukuxolisa ngikwazi ukuthi mhlawumbe sizame nokulungisa izinto yabo. Yeah bafo kodwa yiba umuntu oxolisayo ungafaka umlilo phezulu komlilo paraffin phezulu komlilo yabona. Ya bafo kodwa khona exoliseni kwami ngathi uma navukwe imoya ngazi imoya yani bafo. Yabo cause ngikade ngeke phela ngadini wayibo ngeke hayibo imali zami lezi ngiyiwesta kwena cause namade bafo ngizama ukumtshela bafo ukuthi hayi umazethi yabo asaxhumana angifuni ukizwa nje leso salwazi angifuni ukizwa ngikade ngifonela yabo angisayibamba ifoni cause yabo ngifuna bona ukuthi nami manje ngizama ukuthi bafo khuluma naye phela ungakhulumi nami bafo nangu ngiyakubona khuluma naye mfethu wenza into e-right. Ngiyaxolisa zinhle mawengane zami uyazi ngiyakuthanda kodwa nje ngizokwazi ukuthi mhlambe kusasa uya emsebenzini angisebenzi bengicela bandla ukuthi mhlambe ekuseni iminya sikuseni nje sihambe sikhaya sifike nezingane sikwazi ukuthi sizazise ekhaya kusasa fethu uma uzobe khona sikwazi ukuthi sifike sibike izingane yabo because ngiyabona ukuthi mhlambe yona izokwazi ukuthi yenze angixolele kakhulu izinto iqhubeke zibe right yabo ngicela abantu ukuthi zinhle bese kusasa uma ungakwazi ukusihambe sekhaya fike siyobika izingane kusasa mongena inkinga. hayi anginankinga ngisebenza kodwa ukuxolela nje angikaxoleli khona ngiyavuma ukuthi siqale ngalokho ukuthi siyoveza izingane kini ngoba kubalekile ukuthi izingane phela uma wakhazazi. Hayi nami ngiyajabula mfisi makunjalo ngiyajabula Ungagcini ngokwazisa izingane mfethu kumele uyolobola lapho uyovela futhi nakubo. ya bafe khona uqinisile cause 3 kids zonke yabo sekunzima ngempela ngeke ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiqama phansi ngiyoqalazana namanye amantombazana kodwa busuqalile bafo kodwa ngisho ukuthi ngithini kodwa angazi noma ngirong yini. Awukho wrong. Sekwenzekile bafo Kusasa ukuthi uthi izingane kumele niyozazisa kubo uyakuvuma lokho? Ngiyakuvuma lokho ukuthi izingane zihambe ziye kubo mawakhaya uyibona kubalekile lokho. Khona ukumxolela hayi angakamxoleli kahle hle kodwa singaqala ngalokho kwezingane. Kodwa uyaxolisa my sister manje. Mina bengacela usumnikeze chance. Hayi ngizomnikeza ichance ngoba sizoyisa izingane kuba ayikho inkinga. Kube izingane bezingeziye bungayumnikeza. Cha bengizomnikeza. Kodwa bafuna ungaphindi phela uyenze futhi lento awu. hayi bafay ngifundile nami bafuna futhi nami bafo Angel umazethi uzinhle. hayi bafay ngizozama nami ukuthi ngizama ukushintsha yabo ngenze ngendlela straight ngendlela straight now ushilo wasingaze ngilahlele lokukhona ngokungekho bafo yabo so end of the day uyena uma wengane zami yabo uyena umuntu emele senze na izinto serious nje serious wangempela futhi bafo ngifisa nje ngempela sinaya ngixolele kodwa nje ubuseshilo ukuthi kusasa uzovuma usihambe sekhaya ngone nakho lokho kuyangijabulisa kakhulu kuyangijabulisa bafo. Hey Sandile mfowethu nawe sisizindle mina ngiyafisa ukunibona ninento enhle yabo ngiyafisa ukunibona ninento enhle
but engayisho bafu ukuthi yiyeke lezi ndlela zakhe ebheda bese yabo umhlumeza kanjani lo muntu. Bafu khona ngiyabona bafu ngakho ngisanda ukuthi ngixolise kimi ngizama bafu. Nangisemba ukuthi mhlawumbe naye bafu uzokwazi usangixolele bafu yabo. Ngizama ukuthi sikwazi ukuthi silungise izinto. Because ngiyabona nama ngilutho ngaphandle kwakhe. Hayi izinhle bayakushela la usebenza khona. Yebo bayangishela kodwa nje ngiye ngicabange yena. For sure ngoba buza la khona akekho Awungeke phela ngingamizwa. athi abona bafuthi baningi kanjalo abantu abayifisa into nayo. Bafu ngiyabona bafu. Ngiyabona bafu. Ngiyabona. Hayi.